Sanibonani khala maphupho makuthi umusha like habe sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Ubuzile uthi ke ukuphupha imvula inetha noma ikhemezela kodwa udaka lungekho ngabe ke lokho chaza ukuthini ngizophendula nje lo obuzile ku comment kafushane kodwa ke nawe uma kuzodinga ulwazi oluphelele ngemvula noma udaka kune video ngifile ku YouTube ngichaza nje kabanzi ngokuphupha imvula noma izinhlobonhlobo zemvula nendlela imvula ena ngayo noma uduma kwezulu ukuthi ngabe ke lokho kubika ukuthini kodwa njengamanje ngizophendula lo obuze ku comment uthena ukuphupha imvula inetha ikhemezela udaka lungekho ngabe ke lokho kusho ukuthini lelo phupho libuka izibusiso zesithunywa sikamoya okusho ukuthi ke kunezibusiso ezayo kuwena kuzomela ke uyilindele maduzane uma unombuzo ngabuza ke comment ngizobe sengikwenzela yakhe video ngifaka lapha ku YouTube wethu kanti uyawazi ke ungibhala inbox ucela inamba ka WhatsApp ukuze noma ngabe nini uma unephupho ngizokwazi ukuthi ke ngikuphendule ku WhatsApp wamaphupho ungakhohlwa phela ukusubscribe nisale kahle.